zonke izono maziphele inhliziyo. Imaki wenhliziyo indoda kaMagwaza angumele nje angumele kancane hayibo nakho uzoshona ilanga lingumele ngenqaba yenhliziyo. Mina ngifuna indaba lo oyizelela azela ngizontela asingene kuyona indaba ngani yami usingamoshela nje isikhathi uzoze kuhambe nanogesi kanti bengifuna uyixoxe kahle nje ngisakubona. Ayi ma bengize nje la kuwena ngizocela usizo njengomuntu ke okuyaye kuzwe kuyena lapha esontweni uma ukuthi umuntu unomthwalo nje enhlizweni unesono sokuthi efuna ukuzivuma. Bengizosho ke ukuthi ngizovuma isono. Ngazi noma ngakwazi ukungisiza angikhulekele. Cha vele nguye nomvumisi ngane yami ufike endaweni ekahle. Ngiyabonga nje ngane yami ukuthi ukuvela ufike uzovuma izono waphela. Ayibani sezibo. Angisana ukuthi wagcineni ukuza umuntu kumina ezovuma izono. Bese ngiphathe kabi nokuthi phela kumbishop angisazi nokuthi ngizothini manje nami ngibuza ngendaba omsebenzi wami ehamba kanjani. Ngena kuyona ke indaba ngane yami ngokusheshsha. Ayi ma nginento nje engangiphathi kahle enhlizweni ngiyabona nje ukuthi nasesontweni angisayeni lo muntu okhululekile njengasekuqaleni. Ngizobika nje ukuthi nginento nje engisindayo emahlombe ami ngifuna ukuthi ngiyithule. Isho ngane yami isho into ekusindayo. Ma ngizobika isono nje sokuthi kuyaye kwahamba angahlangana nje nomfana omunye nje umfana ngagcina sengizwa ngimthanda. Umfana hayibo UMinenhle. Nikulahla nganje senibona nabafana enkonzweni. Ingakho ke ma bengicela nje ukuthi ngizovuma leso sono ngoba ngiyabona ukuthi lento ayinhle phambi kaNkulunkulu. Ngicela nje ma angisize. Akubahleke kanya. Ngiyazi ke uzongixolela ngiyazi ukuthi kuyayithiwa ngifake lento mangizovuma isisono kodwa ngicela ukuyikhipha ngoba liyakha ngathi ishisa kakhulu indaba. Manje ke akwahleke ngane yami kuthi ngifuna sizwane kahle. Uzovuma isono sokuthi uyizwe ngathi uthanda umfana. Yilokho kusho kumina. Kwase yilokho nje ilokho bengizocela sizoxabana ke ngane yami sizoxabana nje into ehambayo. Kuphelela lapho nje ayikho enye indaba kuphelela lapho nje uzizwa ngathi uthanda umfana isona sono leso. Njengoba ngisho nje ma isona sono leso. Ngicela singenzani ile mangane yami. Le ndaba nje ayiphelele asiphelele nje lesono ngiyasiza ukuthi asiphelele. Khipha indaba wena. Angazi ke mama ukuthi kumele ngize ngithini ngoba ikona lokho engitshela kona ukuthi isona sono lesi sengisindayo ukuthanda nje umfana. Ngiyabona ukuthi akuhlangene noNkulunkulu ngiyacela nje ungithandazise kuloko. UMinenhle ngane yami ngicela ukuthi uvele usale ushushu ukuthi ubani nalo mfana okhuluma ngaye. Umfana umduduzi. Wakwandleje. Yebo manje. Ngangivele ngibone. Ngangivele ngulindele nje kuzoba njalo. Awubahleke. Manje khona indaba esalayo phela mangabe kuthi uyiloya kaMdlentshe. Akusikhona phela ukuthi uyizwe umthanda kuphela. Uthini ngale ndaba le enganibona lapha niyenza lapha phesheya komfula phekomkhalazi. Mina Wena naye phela nanibambene nje hawu manje ukanti wenze njani manje sizoxabana ke manje. Hawazi ukuphika manje. Ngicabanga ukuthi wabona mina ngempela ngeke mhlawumbe kwakufanisa nje abantu phela bayafana singathi kodwa hayi kwangimi. Mina nhle ngizokuthandazela kanjani mangabe uyaphika futhi ngoba phela umuntu ufanele avume yonke into ayikhiphe zonke indaba ngaphambi ukuthi ngeke ngikhulekela mahala mina ngikhulekela uhafu wendaba. Khipha indaba wena. Kodwa manje ma angisazi noma uzongivumisa izono noma uyangiphikisa ngoba ngiyasho kahle ukuthi kangemina ngempela wabona nje umunye enye intombazana hayi mina. Ngizokuvuma izono noma soyibanga kwayona leyo suyisho ke manje. Soyibanga khipha indaba wena. Hawu nganibone lapha futhi wawugqokele lesiketi sakhe esibomvu lesi esithe sinomqhewula. Nginamanga yini? Kwangesiwena? Kulungile. Ikhiphe nakho ke ngufuna ikhiphe angitshele kwenze kanti. Kwakuyimina ngiyaxolisa nje ukuqamba mama. Nanibambene nayifaka lokho phela. Nganibona phela nanibambene nayo umfana bekomfule ngixoxelele. Hawu ngithi uzongixoxela indaba lento uzongixoxela indaba ebandayo. Kwakuyinto nje engatheni. Sizoxabana ilonto sobanga lonto ngempela ke manje ngoba phela ngithi siyahamba siyaphambili uhlehli ukuthi awukhulume.
ngivumile kwakuyimina kodwa phela sasingenzi nje into engatheni kwakuloko kubambana nje wakubona kuphela futhi kwaphelela nje lapho yazi ayikho nje into uzongasizakala ngempela mawuza ngale ngqondo yakho ngaphela fanele ungixoxe yabona nje fanele sivele sixoxe nje sikhululeke nje ukhohlela lendaba yesonto mhlawumbe uthi usanayi leli iBhayibheli njalo yabona ngiyalivala iBhayibheli azivele sikhohlwe nje nayo indaba yokuvumisana izono sixoxe nje kade ungixoxela indaba awu ngitsheleke ngane yami kwakunjani nje ngaphela ngabona nawe usuthi kwakunjani ngixoxele nje vele sikhululeke ngane yami hayi kwabanjani awuwa ngekuba ngathi ugangile hayi bongange cha phela fanele ngikhulekele into ekhona nami ngane yami akufanele silokhu sibhinqisa sinanikelisa fanele ngazi kwakuloko kubambana sagcina lapha sangenje yabona mina hle ngoba manje ngithi siyahamba nawe uvela usho khipha yonke indaba nenzani ngeke phela ube nagcina ukubambana ngoba ngisho lutho ngithandazele lonto ke mina ku half yebo bengicela nje ungisize lapho lo mamsomi yena nenze njani nawagcina aphi naye awu yakudala kanje kodwa angeke yabo akusonto yakadala lo usiya lo wesimoholi into leziqhova lesengathi seqhudi akusona nje into yakudala leyana awu noma uyazazi indaba cha phela ikhiphe ngempela suku ingakadluli phela manje ngakafiki mina ungakayixoxi nami kodwa ngathi ngisendaweni errong nje uzogumbulula indaba ngiyakutshela ukuthi ngizolokhuzana bengicela bandla ngesihle ukuthi ungithandazise kuloko kodwa manje usuvendulula amapage amadala ngineshono uNkulunkulu nje kade wangixolela kuloko kwahleke akakaxoleli nje hlobo uNkulunkulu ungakezi kumina njengomvumisi uxolela kanjani pha uqale kumina phela ayikho indaba eqolelo ungakafiki kumina ikhipheke naleyo ivundulula impela nje ngeke ngithandazele wafu ngoba naloko uyakwazi ke naloko ngisalisu eda nje uhlaza ngane yami abafana bonke laba bakwenza ube nje usufomile indaba yakho nje yangisinda mina asiyise enkosini ngane yami vala amehlo msabuse yangibuka Nkosi ngiletha nansi ingane Nkosi yami uyazi asiphoxa ingane ukucula kwayo ebandleni idumisa ingane ezikhasi phansi sitshe thina Nkosi yami hayi yenzela ukujabulisa thina njengabadala bebandla sibusiseke size sikhale size sibhuquze phansi kanti umuntu ubhizi uyiculelela abafana nje akanendaba nje nathi usuke eculela abafana Nkosi size sibusiseke nathi lokhu sibubula nti sibubulela amanyala awungaze ngaphoxeka Nkosi hayi cha mina Nkosi yami ngiyaqala nje ebandleni ilonke nje ibandla ngiyaqala ukuphoxa ingane kanje ngiyaqala ingane esiyithembile Nkosi sihlezi simi ngawo nje sithi hayi emavolontieni wonke nje ukhona UMinenhle kanti sisho into engekho ilutho hayi simakade ngihlulekile mina umuntu avela aphendula ibhola labafana nje simthi vele Nkosi kube njalo vele laba bathenjiwe nje ibona abavele nje baphoxe Nkosi hayi kulungile ke Nkosi angifuni ukuthi ngize ngande kakhulu ngamazwi kodwa nje njengoba nezwe lakho lisho lithi amathi abuyele kwasifuba hayi nakumina abuyele kwasifuba Inkosi impela kulungile ke Nkosi ngiyabonga amen ngiyabonga ke ngane yami ngicela sengikwenzile ke lokho obukucelile ukuthi ngikuthandazele ke esonweni sakho leso kanti ukukholwa kanti yini ukukholwa phela ikhona lokho nje ukuthi sithathe indaba leyo bese sikhulekela yona ke isuke isidlulile yabona mase sifela kumina isuke siphelile indaba ke ngoba ngize ngokuthemba nje ngithi uzongikhulekela ungangigxeki ezonweni zami kodwa wengane nami sizoxabana kwangempela ke manje sizovela uhambe manje yabona manje ngoba phela sengikhule kanti into engibade ukwenza lana ngikhulekela kanze manje ngikububula ukukhalela enkosini ujike futhi uzonginyoko ufula kanje hayi wedele nasesontweni bandle engathi bakhetha ngorong ngicela uhambe ngempela ke manje hamba ngempela ngiyahamba ngothi ngiswa mina ngibe ngicela uNkulunkulu ukuthi hayi ayibuyise lezono lezi kade ngikususa zona lana losuke ngiyibuyisele mina lezono zakho umuntu ezongixabeza ngamanyala aqede engabongi nanokubonga ngicasula kabi inhliziyo awume wenhliziyo ingane yami anginalo usuku lonke enye into engibuka nje mina ngokuthi uzosuke kuhambela nogesi singakayizwa le ndaba ongilethele yona ungimele ngiqabele uvela ngentaba enhliziyo siyabonga kulabo abasubscribe-ile ke laba abangasubscribe inkinga yini kuphi sefanele hlezi sikhuluma into eyodwa ukuthi subscribe-ani-ke ngoba nakho ningaboni fanele subscribe nina aniboni ubakafelani pho ngiyacikeka mina why ubakafa nibuke ni-like and comment laphana hayi makwethu kube njalo ke ngane zakwethu siyabonga ke bye ngabhayini